uJesu Kristu inkosi. Umambomvu lo wakakhoza eBhamshela. Ngibingelela ubaba umpostoli noma. Ngibingelela abazalwane bonke abakhona omama bonke, ngibingelela obaba bonke, ngibingelele nabasha noSunday School. Empeleni bengithi angizosukuma ngithi ngizodedela abazalwane bala empolweni, kodwa ke ngabona bese kusathe ulibaleka sengithi hayi angisukumeke ngoba izwi lenkosi litho nendodana unobufakazi. Ungane nje bazalwane okusenhlizweni yami ngoba nesikhathi vele sincane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwaba manje. Ngisekhaya lezwi. Ngingagcini ngokuba sekhaya lezwi ngisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho angenzela khona. Ngizobonga nje kakhulu ngenkonzo esithola la ekhaya lezwi. Ngiyethemba ukuthi bakhona nabanye abala ekhaya lezwi. Ngizobonga nje ngeuniversity bazalwane esikuyona la yenkonzo esithola usuku nosuku. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane siyangakha mina nje ngiyakhuthaza ukuthi nongakabibikho kule likhaya lezwi kwangathi angangena ngoba hayi bazalwane sekukuningi kakhulu mina uNkulunkulu angenzele khona ngokuba la. Ngiyakhula ngiyayizwela uNkulunkulu kanye nami ngiyayizwela ngiqhuba nasendleleni. Ngiyayizwela ukuthi impilo yami ayisafani nangendlela ebekade ngiyiyo. Nezinto evuka usuku nosuku umulalela inkonzo la kuba khona okuvukayo uyakheka. Kube sengazi ukuthi uyaqala usuku nosuku ngathi ngelinye ilanga ngakhala uNkulunkulu ngathi inkosi ngiyacela ukuthi kule university esiphiwe nokwasengazi ukuthi ngingaqala phansi. Ngiqala impela phansi ngibuka umntwana ukuze ngifundiseke ukuze ngikwazi ukufunda ukuze ngikwazi ukubamba nalokho uNkulunkulu angibekele khona. Ngizothi qaphu kancane nje ngokunye uNkulunkulu angenzele khona ngibonga igama elithi uJesu Kristu inkosi. Sifundisekile leli gama liyangisiza kakhulu empilweni yami kuningi eselingenzele khona ngiyafunda. Ngelinye ilanga ngifike ekhaya ngiseThekwini ngiseBhamshela nginamakhaya amabili kodwa ngama weekend ngibala eBhamshela but nezinsuku ngiseThekwini. Uma sifike ekhaya lapha eBhamshela imoto ime esangweni sengiphuma nje ngifike ngehle esangweni nokhiye ngiyovula ekitchen. Mangithi ngiyavula ukhiye ungavumi. Ngithi ngiyavula ungavumi ukhiye bese ngithi uJesu Kristu inkosi. Uma ngithi uJesu Kristu inkosi uvuleka ukhiye. Bese sengiyangena bazalwane ngingene nje ngivula ibhatla ngivula isicapha bese ngivula ngingene endlini ngivula amawindi. Uma sengiwavulela amawindi sengithi ngiyaphuma ke sengiyongena sengiphumele eminyango ngithi ngiyokhipha impahla emotini. Athi baba ungabisaphuma na inyoka la ade ngime khona. Bese ngiyibuza ukuthi inyoka iqhamuka. Mangithi ngithi inyoka ngempela hayi inyoka nencane. Nansi inyoka leyilele eduze ngonyawo phela cishe ngayinyathela ngendlela ebiseduze ngakhona. Ngingabe ngisaphuma ke ngime eminyango ngihlele. Ngithukeke ngoba ngiyayisaba. Manje bazalwane ngizofakazela igama elithi uJesu Kristu inkosi. Inyoka ithule. Ngithe mina uJesu Kristu inkosi. Inyoka yathule yathi dwa inyakaza injani. Ngiyavula ibhatla belinje ngalana nje ngesikhathi ngivula ngithi inyoka yayithulela nje. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu ngibonga kakhulu leli gama elithi uJesu Kristu inkosi mina selingisizile kokuningi. Nawe lisangakusiza. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.